mfethu babagwaza mfethu ngalendlela yokuthi kwabaleka ngisho jele kwabaleka kwaphela ngisho visitor even laba egroup kwaxoshwa kwathi balona nje usuku lasejele kwagwazwana mfethu kwaphuma igazi kwagxiza mfethu omunye nje wayibamba inxeba la yabo baphuma ke visitheni mfethu yabo omunye wafa on the spot. Understand? Khona nje lo oyekudla udonga because ngangiqhamuka esibhedlela because umuqhamuka esibhedlela usuya ngakhona visitheni yabo because ejele mawenzeka le yanto kuvalwa yonke into kodwa esibhedlela kwase kuthiwa asihambe sema sectionini kuyagwazwana yabo mesiphuma siyabona sayingeke konakele yabo and indlela abenza ngayo benza sure ukuthi ayiphumi idumbu la bawuphakama ke ejele musuqedile umese uyawulahle phansi akushaye kojele ngokwenombolo kuthiwa bakudilikele and bebekushaya kufanele ukhala. So mfowethu njengoba bengingachaza eqaleni ukuthi umuntu uqhamuke from medium D wakhula until umuntu azagwetshwa ngoba mawusugwetshiwe ngiyacabanga ukuthi nengqondo ayifani njengoba usuku usasesitokisini usangena usaphuma kusamnandi because mawusangena usaphuma ejele unokuyitshela ukuthi uhlakaniphile laba abagwetshiwe mhlambe bona bayilinyanyana, you understand, and then kwenzekile na kumina our sentence u25 years ngaye medium B and i-medium B ayifani njengama waiting trial lapha usuku uyohlala khona. It's not like uzoloku uphuma ungena ubhampa enkantolo, no, uhleli nje la. If uzohlala 30 years you stay 30 years la. So what I've noticed lapha impilo yakhona it's very different kunase waiting trial because abantu abalapha they are like umphakathi because wonke umuntu la uhleli, you understand, and i-medium B icategorizwe ngeminyaka yabantu khona i-maximum khona i-medium ngaphakathi e-medium B. Bengikhuluma nge-maximum ngikhuluma ngabantu abagwetshwe 15 years kuya phezulu o life sentence 100 years ufica ngisho umuntu ogwetshwe mhlawumbe o life sentence about 50 or 30. Mengithi i-medium ngikhuluma ngomuntu ogwetshwe 15 years kuya phansi bafica i-medium B and inombolo ngendlela ngalezi ikhadi zethu AI serious ngayo mfethu yo ilawo obona khona ukuthi lento ekuthiwa inombolo ngempela deep because lapha kunama 26 kunama 27 kunama 28 kunama big 5, although ama 27 nama big 5 anga operate kakhulu but 28 and 26 those get gangsterism iwona operate kakhulu in such a way ukuthi ngempela mfethu mengikhuluma ngejele inombolo yalrun bakhona impela ojele bakhona abaphatha abaphethe ijele and abayifuni inombolo and ayivumelekile ejele if uyishaya uba nenkinga kubona but kunjalo iya operate because ekugcinela ujele uyagoduka ekwakhe akalala ejele bese sivalelwa thina ngo2 sisala sodwa inombolo misiya operate and indlela operator ngayo ikwazi ngisho ukutshela ujele ophethe ukuthi akwenze ukuthi iboshwa zikwazi ukutshela ujele ukuthi baba lo asimfuna hlayela lo asimfuna hlalela. So mfethu mina ngibe yilo owajoyina ama 26 nami because inamba iningi uyikhethela wena ukuthi ufuna yiphi, but what I've noticed ngenombolo ukuthi if uyibukela kude ungakayishaya usangaphakathi ejele uyibuke ngathi into right ngoba indlela aba-operator ngayo musababuka babambisene badla ndawonye yonke into nje yabo i-common and mawushaya inombolo awubunayo into yakho usho ngathi une-million elethu thina esilonto sonke okusho ukuthi awu-oni lutho lento i-onwa inombolo. Ngangitshela omunye umfethu engibuza ngathi yazi mfethu labafethu abacreate inombolo omaster labayana because le yanto abayiqala iyasebenza and iyalirun ijele. Inombolo mfethu yinhle yimbi khona la ubona khona ukuthi iyasiza ngempela, uyabo, kodwa khona la ubona khona ukuthi lento le ayikho right ngoba singayishaya siqede iyodwa nje siyishaya. Let me make nje a typical example, siba u10 ishaya sama 26 njoba siba u10 among ourselves kuba khona ibullying futhi yayinombolo ukuthi wena enombolweni ukuthi mina ngokuthi because nayo phela uvela uthi uqanje ubuya phezulu uqala phansi uthola irank ulokukhuphuka kanjalo and ama rank atholwa in different ways. Kune rank enjengokuthi usune service bese kuthiwa lo muntu kadaba lapha asimkhuphule manje, bese kuba khona irank le ethi
ukuze uma ufuna irenki ukuthi hamba ogwaza usibanibani or hamba ogwaza iphoyisa ukuthi ukuze uthole irenki ewukutsi. And uyakwazi umuntu ukuthi asuke la kule rank because ama rank awu3, khona yokuqala, khona yesibili, khona yesithathu bese kuphela eyokugcina. I mean awu4 esewonke. But uyakwazi ukuthi uthi usuka kule yokuqala wenze into ezothi kwakule yesibili awusaqualify, usuqualify kule yesithathu, uyabo? And to do that usukulinyazwa futhi ngoba phela ngilongena ejele ngo5 years or ngo10 years. Ifica abafowethu abashaya inombolo sihlale nabo, omunye mhlawumbe ulife, omunye u30, omunye u25 kanjalo, yabo? Ukuze labantu bakwazi ukuhlala nami isikhathi eside, abanqeni ukubona ukuthi ho mina ngokuthi bese bethi yazi nisiphiwe ukuze into yakho nawe ilunge mfethu. Hamba ukwazi iphoyisa ukuthi bengifika lapha ngiligwaza iphoyisa, it's either lafa noma life, but leyo nto izoshawa ngathi bekushawa inyoka noma ngishawe ngize ngife, yabo? But if ngisindile ngabuya, yes ngizoyithola leyo rank, but ngizo attend icala ke lasejele mfethu alinalo itoli, so eliyogweba nje showcase. Nginabafowethu ebesihlala nabo abese bebhadetela inombolo, umuntu angene ewu8 years, ewu10 years, life sentence namhlanje. Bagwaza abantu abawukuthi because kusetshenziswa indaba yenombolo bafa. I remember there's this guy kuthiwa uSifiso wakaV. uSifiso eStocksini bagwaza amakwerekwere, kanti amakwerekwere azofa manje. Bagwaza amakwerekwere uyawazana lento yokuthi thina ngesizwe ngosibanibani. So ayeboshiwe maningi, mefike ejele atshelwe kuthola elani-ke amakwerekwere la kuhamba kanje, yabo? Ayikora amakwerekwere uyawazi-ke mfethu nawo ayagolozeke la endlini athi ngesizwe kanti thina ebonisa asesiphetheke manje, kanti ayaplanelwa. Kwazi ngelanga nje kubalwe because masibalwe ejele sikhishelwa ngaphandle sifoliswe kuba yibona basuke bemile besibala kanje kanje aseplaneliwe. So Johnson imesa kwazwa ngebhadi-ke afa amabili. So Sifiso bathemba lawo macala abagwebe life sentence base beba i-further charge, shuthi ugwetshiwe but unecala ehambayo lela devele eboshelwe lona, yona behavior yokucala hoxa kufanele ngabe ugodukile kubo, but ngenxa yebullying ne-attitude yenombolo life sentence usabhantinda even now, you understand? And mfethu inombolo ngendlela epowerful ngayo, I remember ngithi kwaku 2006 or 7 eMedium B, ngendlela inombolo yayisiphezulu ngayo, isisabeka ngayo because abanye abafethu besaba ngisuka ekitchen beyophaka because ekitchen beyophakwa ila egwazwana khona kahle, yabo? Kuphakwa ekuseni, kuphakwa ntambama. Ekuseni bekugwazwana it's either kuphakama i26 noma i27, bekuphakanywa ntambama it's either i28 noma i-Big 5. Ama-Big 5 ikawujwayele ukuphakama, ayalwa nje yona kakhulu ngoba iyigora vele. So into eyenzakalayo la mfethu uhanjwe kuyophakwa, yabo? Bekuyophakwa la kubanjwa ulayini, uthe kusanda lo phutu sekuyagwazwana, yabo? Ushawa omunye umfethu owayephakamile, lo mfethu lo ashawa zafu. Ushawa obani? Ushawa futhi iboshwa engayishaya inombolo zase zina le idea yokuthi hey sesikhathele thina ama-gangster nathi siyabhandinta la, you understand? Nabangayishayi baningi ngithi and nawo bayigebenge eminyango ukuthi hayi ejele, yabo? So bahlangana bafoma into ekuthiwa i-forum, njengoba kune-forum nje la eminyango elwa nani nobugebengu. Nasejeleke kwafonye iforum elwa nabantu abashaya inombolo eMedium B. Ngithiwa 2007-8 kanje. Mayafona reforum ejeleke mfethu mawusugwetshiwe. Ufica abantu abashaya ingoma yasinwa, abantu abajima ukarate, abantu abasicayisa isicathamia, ibhola, kubhizi nje, kubhizi. And then iforum ushuthi njobe ivulwa kwalanda yonke le team kakarate nale igora ukuthi madoda sizofoma iforum ke manje. Iforum yenzani na? Ilwa nalabantu abashaya inombolo ejele, futhi abantu abazolungisa ijele kahle. But iproblem la ojele mebeyiqala lento khona into abangazange baze bayibheke ukuthi iboshwa kwayilezi.
esithi azibe yi-forum. Yafika-ke i-forum eMidampi, ngiyazi lento engiyisho izobathusa abanye because bayayazi, some people were there abazoyizwa. Futhi yaqala i-forum, yashuba i-forum, hayi saqala nami ngangisayithona serious, yabo. Siyabona manje, yazi yenzani, kunendawo ekuthiwa ama-ramp ejele. Ama-ramp ila khanjwa khona because ijele listairs angithi, so ukuze kwenye indawo uhamba ema-rampini uyanyuka kanje, akona ama-steps, indawo i-round kanje. Those things ibizwa ngama-ramp. So ema-rampini ubuthi mawuhlangana ne-forum, iyiboshwa ngithi i-forum ihlangana nawe, isiboshwa sigqoka orange sonke, ikumise ikuseshe. Umsebenzi ojele loyo, but bona sebe-authorize ukuthi silungile kwenzeni ukuthi umiswe i-forum ikuseshe, yathola something wrong ephaketheni lakho, ikushaye mfethu, ikushaye i-forum, ufike esectionini yakho ohlala kuyona usushayekile, understand, noma ikuthathe ikufake eshaweni, ufike esectionini yakho manzi te. And inombolo iyinkinga-ke, ithi mawushayiwe uyinombolo fanele uhambe uyogwaza ngakusasa. Njengoba bekushaya bona bafuna ukuthi uyogwaza ngakusasa khona bezokushaya bakubulala. Uyayizwa into abayenzayo, abayi-create-ayo. And lento ifonywe yi-member serious ezinye zazo, yabo. And I won't mention their names but I know them very well, yabo. Bayi-create phela lento isebenza. I remember ngelinye ilanga ngikhuluma with one of my friends ekuthiwa uBarry wakaMashu. Ngithe iBarry, hayi engathi kuyaphela ke nombolo manje because yabo i-forum ayidlali, yabo yashiya plus abantu abashaya inombolo akakubi igora njengoba ungibona nje nami, yabo. Lezani igora yabo ngempela meze kugqubuze, hey and abantu esebashayile babuya ku-ICU, so uyabona nawe uthi la kuzofela ejele, yabo, yabo. Ayikuthulakale kube ngathi ngempela sebephethe or sebewinile, kanti sixoxele noBarry ngithi iBarry, yabo inombolo isiyaphela ngempela ejele. Athi uBarry futhi siyaphela, lezimpatha lezi hayi sesizwa ngazo. Yazi kunendawo ekuthiwa ise-courtyard edlala kuyona ibhola, makunama-function enzelwe khona, you understand. So i-forum ifike ya-create ngisho ukuthi makunezinto ezenziwa ejele ayifaka amabhande la abhala umashali, bayibiza ngama-marshal ngaphakathi, iboshwa njalo lezi. Uyacabanga ukuthi and bese ziyibona ngathi zona zingcono kunathi because vele ziyashaya seziyasatshwa, yabo. And ngiyamkhumbula umphathi wazo wayesigodla lesi eside othi noma eqhamuka ubothe ngeke lo muntu akushaya ngo-right uquleke, yabo. Ngizomusho-ke na ekuthiwa uMvelasi. So la abantu mfethu izinto abazenza mfethu bayishaya kakhulu isebenza. Mangithi isebenza ngikhuluma ngama-26 ama-28, yabo. Beyishaya mfethu mawuphakamile ushawe, yabo. Insimbi le eba kwi-drain okwazi ukuyikhipha kanje, la abantu bebekwazi ukuyikhipha mawusugwaza isiboshwa because umthetho wasejele uthi because inombolo ojele mebetrainwa from a-training bayatshelwa ukuthi ejele njengoba niyosebenza khona ngaphakathi khona ama-26, khona ama-27, khona ama-28, khona ama-big 5. Ayikho abakaze batshelwe nge-forum, you understand. So ama-26 uma ephakama enza ukuthi umsebenzi wenu uthi niwashaya, ningamiki umuntu owenza ukuthi, understand. So njengoba iboshwa seyishayana zodwa sekuronke, and i-forum evithi seleyo nto futhi ishaye ekhanda mfethu, angithi vele umuntu akanandaba aqhumise ekhanda ofi. Okay, vele nawe lo nto ade uyenza ayikho right, you understand, but wena ubanjwe istigma senombolo, bona sebeyi-forum. So le nto bayenzile bayibulala iboshwa zafa mfethu. I remember there's this guy ekuthiwa uSiya was my friend esenombolweni ene-rank naye ephezulu. Excuse me. Kwaphakanywa angisazi noma esi-3 yini eMidampini, bekuphakanywa esi-3 because inombolo inalento leyo ukuthi ngingaphakama mina ngisezansi. Mangiphakama mina ngisezansi, ojele basuke bazi vele ukuthi mina ngisezansi. Abancane bese bengishaya bengibuza ukuthi lento yenzayo bengithunyuba, yabo. And mengike ngasho, yabo wena uzoshawa wese uphinde uxoshwe uyiswe kwelinye ijele, yabo. Uthi mhlambe ngempela ubuka ngithumile sengiqamba amanga or ngithunyiwe ukuthi angikwazi umuntu bese ngithi bengithunywe wena. Enye indlela ebekuliwa ngayo ngenombolo, but
I will tell you ukuthi bekusuke kubangwani, but manje safuna sisitike kule forum. So iforum mfethu angisazi kwenza kalani esi3 kwaphakanyo noma lo muntu wathi uSiya noma wathi uba, but uSiya waficwa nje ihlalele esi1. Bafika uSiya bamthatha uSiya baphumela naye bambeke eringini, khona indawo ekuthiwa yiseringini, wayeshawa ngama-fire extinguisher, bamshaya mfethu waqhuma ubuchopho, baqhatsha phansi. Angikutsheli ngento engiyixoxelwayo, ngitshela ngento engiyibuka kanje. U-accuse kaSiya onkokhelo sebashona bo bawu2, but unkokhelo wayengashoni, kushona esengaphandle, and may their soul rest in peace. But ilento etshelayo nasibuka kanje, unkokhelo yimile ngafika ngamtshela engazi uhleli lapha esectionini. Angithi hayi usiphela manje boshona bawu2 ngizohlala endlini eyodwa, because nasetshele singabuya soba u2 sifike senze izinto ezihlukene, ngibe yi26 ube yi28, you understand? Kuya ngokuthi ingqondo yethu icabange kanjani. So ngathi mengimtshela unkokhelo ukuthi ngiyadlala. So those are the things sebesibuka sina kanje zenziwa iforum. Bethi sha abantu befa live bese sekuqanjwa abangakuthiwa umuntu ubephakama ushawe iboshwe yiningi, you understand? Kanti ileli committee elithize, yabo. If labantu baliphathile ijele in such a way that khona amagunya ahlukahlukene kamagunya ejele maningi ayaziwa, but khona lawa anomlando, ane-history ukuthi ubani wakwagwaza ukapteni ubani wakwagwaza abantu abangaka ngaphakathi ejele, you understand? So there's this one engicabanga ukuthi bazoyazi bonke abafethu abake bathi ungena ngaphakathi wakuthiwa uSibonka Bindi nomunye umfuthu wakuthiwa uDez. So those guys they were so cruel. Mina ke ngokwenombolo bayimfanelo zami, imfanelo obani abantu abakufundise yona inombolo, you understand? Engimngabo nami uthi hayi ngoba ngatshela lezwa insizwa zazazi ngitshela okuyikona kona. So akazi babe kuziphi izintaba ithwe ukwelinye ijele, and babuya vele iWestville ilento eyona imngabi iforum iliphethe ngempela ijele. Kwahlalwa phansi emfowethu, uyabona futhi bengikhuluma ngama-26 laba bantu they are so wise. Yazi kwenzeka yonke lento, kuyagwazwana, because singagwazana eWestville ngo9, ngo10 sekuyaziwe eNcome, sekuyaziwe eMaritzburg, sekuyaziwe Sibontheni ukuthi kugwazweni eWestville. Hamba kanjani information? Cellphone, ama-cellphone, into ejele mfethu sekwazi ukuthi kushoniwe ngakini ungazi usemnyango wena, utshelwe yimina ngithi hey ngathi sekushoniwe lapho ngakini, because we are always efonini, because ifoni ejele iboshwa nomnini. So ufanele uhlezi ubusy ngayo, ithi ihamba isisebenzini, uyabo? Okay, isiphathe mfethu iforum, isiphathe ecaca uthi hayi isiphethe. And nami mfethu I won't lie, I was so surprised because iplan ababeplanelwa yona I was not involved, you understand? Kanti bayaplanela yona iforum le ukuthi hayi laba banamanga soyiqeda lento, laba ngoba vele sebebulele asambe siyofa bajwayele, yabo? Khona abafethu ababesemakhulu kuthu engibasha amagama because abanye basangaphathi namanje, but omunye wakwaSelamonti, omunye bithi kwakongala koMakhutha, omunye bithi kwakongala koClermont. So ngendlela amathole sisahlakaniphe ngayo, ngiyona believe ukuthi labantu ababulala uSiya abehlezi begadiwe each and every second. Even kuyona iforum they are ama-26 athunyeliwe kuthiwa hambani niyobe ngathi ne-forum nani. Nani nilo bekuliwe kodwa ningamshayi phela nina, you understand? Nani wala bafethu lungile asingamlimazi, yabo? Abantu sifetha wise. So njengoba betrackwa nje kahle bafunwa la abazolahla khona nabo, angithi bahlezi bebaningi. So indlela yokuthi balahle eyayisikhona because wonke umuntu ugwetshiwe la, it's either uyesibhedlela noma uyavisitheni. Hey, ngeke bakubheka abantu bakini, ayi kanti ngelanga bazoyivisitheni ngempela. Bebevisitheni kuyempela ke laba ababephambili kuyona iforum, bebevisitheni ziyeke izibhayi zethu nisiziyosho ukuthi hayi naba sebevisitheni, yabo? Nabafethu abazobagwaza base-isolation, shuthi akazi kwaba khona impimpe enjani eyavuzisa ukuthi ngase kwenzeka ukuthi. So labafethu base beyiswa e-isolation
emakhulu ukuthi base beyogadwa ukuthi lamandoda siyawasola, but information yangagcwele kahle. And hey, ngizoreveala nje, you won't believe ukuthi even abantu ababesebenza evisitheni kunabantu ababa 26 lapho ababe alert ukuthi bekufika labantu nizama ukuthumela iliphi eziyolanda laba phezulu, because kuneliphi ekuthiwa mhlambe ubuzongibheka islip sami asatholakala bese ngenzelwe esispecial, izona ke lezi ezalanda laba phezulu. Yabo njengoba behla nephoyisa belifika iphoyisa liconfirm ukuthi bazobhekwa lapho bazobhekwa ngempela. Yazi lo muntu ozobabheka uyini? Lo muntu ozobabheka uyigunya naye, kodwa ungaphandle leti iplaniwe ukuze iqondane kahle, ingathiwa mekufikwa akekho umuntu ozobabheka bazoba nenkinga ngithi. So mekufikwa kucheck ukuthi ubozobabheka la iphamise lento ezobabheka hayi mina, yabo hayi kuyima kuthiwa ayike kulungile abahlaliswe phansi. Njengoba behlala phansi kube kuqhamuka omunye 26 futhi uzobanikeza okapu ngo3 itshaka okapu abasha brand new bawafaka emaphaketheni. Angithi kade besasho sebesheshiwe vele bese kuyima abenikezwe labantu ababulala uSiya ejele. Kune visit ekuthiwa A group nekuthiwa big group. Big group i-visitor esibukana ePK lesijole ukubuka ku TV bethintana ngezandla kanje. Then A group ilahlala khona nje kanje ngikwazi ngisho ukhaga nokubamba, you understand, that's A group. So labantu ngenxa ya case yokubulala uSiya babesawo big group because ejele mawenza icala uya degrade. Basebeyo big group futhi bayapi ePK bayohlala babuke kanje. Lezi zi-alert vele ukuthi labantu sobafica behleli bekhuluma nomuntu wakubo. Phinde futhi uyabona lo othe uzobabheka uphamisela isandla washawelwa isayini wayegodukela sebeyabizwa nje bangongena evisitheni akasekho lo. Yazi bathi bebengena kanje mfethu yabo ihluka abasebenza laba bafethu. Angicabanga ukuthi wezivile uphinde yenzeka le yanto. And labantu ababezobheka laba bantu babedinga ngisho lento zakhona uma therapy ntontoni because what traumatizeke. Uyacabanga uzobheka umuntu wakini ukhuluma naye uboshiwe uhleli ukhuluma nawe wena ungaphandle umile because wena usuke uyimele muthanda. Ubona umuntu ozomgwaza uzama ukumthiphisa because labantu baqhamuka ngemuva mfethu babagwaza mfethu ngalendlela yokuthi kwabaleka ngisho jele kwabaleka kwaphela ngisho visitor even laba e group kwaxoshwa wathi balona nje usuku lasejele kwagwazwana mfethu kwaphuma igazi kwagxiza mfethu omunye nje wayibamba inxeba la yabo baphuma ke visitheni mfethu yabo omunye wafa on the spot, understand. Khona nje lo oyekudla udonga because ngangiqhamuka esibhedlela because umuqhamuka esibhedlela usuya ngakhona visitheni yabo because ejele mawenzeka le yanto kuvalwa yonke into kodwa esibhedlela kwase kuthiwa asihambise ema-sectionini kuyagwazwana yabo mesiphuma siyabona sayingeke konakele yabo. And indlela abenza ngayo benza sure ukuthi ayiphumi idumbu la mawuphakama-ke ejele musuqedile umese uyawulahle phansi akushaye kojele ngokwenombolo kuthiwa bakudilikele and bebekushaya kufanele ukhale yabo wakhala lento ade uyenza ayikho. But kuleya scenario abazange babalahle phansi abafethu okapu kabelokhu bencengo nje bebizwa ngamagama ngiyawazi wasibani bani lahlala phansi mess methi ngesiyenze lento thina sifuna ukuqala kufika umphathi wejele la afika umphathi wejele wababuza bayothini ke ojele phela abaphathi ibhama abaphathi amadonke phela and labantu sebebulela umuntu babakuthiza idumbu la omunye kwayela ngasaphuma yabo sakugcwele kodwa inkinga ayakho ozoza kubona edosi and isiboshwa bese sicaqala senza le yanto ingqondo bathi isuke sihambile namehla ashintsha ubothi silwaneke manje lesi yabo nokufa usuke sengasanandaba. Yazi into ababesho babethini kumphathi babethi laba esibagwazile nathi babulala uSiya kanje bayichaza yonke into nabo yabo. Bathi umphathi hayi lokucala siyalazi li-on kwashaya ucingo futhi abalangabi yabo nje yabo lahlala imese phela yabo bayilahla osulahla umese ithi shawa ngithi but abazange baze bashawa. Into abayenzile yathusa ngisho ojele ukuthi hey hayi inkinga and nento abayishoyo ukuthi lento siyenzele ngoba babasho ngisho ojele
abenze ukuthi ojele abawukuthi baphathela iziboshwa induku, baphathela iziboshwa ukuthi ishaya abantu abashaya inombolo nje, uyabo bayichaza yonke abafethu lento. Nawe umphathi wejele uyabo uyagaxeka because phela egcineni inombolo ikhona e-college, yabo le ayikho le iforum into ecreate yinina, yabo, and siyabazi nojele ababe created and bamiswa ngempela mabro, bonke labo jele bamiswa, abanye basuspendwa ababe deep kuyona because into ababenza babephathela ngisho iboshwe imithi, yabo, okuyinto ke esenzeka ke namanje emajele wonke, yabo. So mfethu from there yathi ukuncipha kancane iforum, yabo, iyasaba because nayo yawe uyazi manje ibonani awulabathi sesibashaye kanje kanti bebesasiplanela futhi kanti akaqedwa ngayo. Kusafuna umsungulwalo kade ngimusho ngithi wayengquzumbele isigoro, yabo.